Mbukeli uphawulile ngokuthi ngabe kungakanani ukuthemba kwakho ikhomishana kaZondo emva kokuboshwa kwabasola ngenkohlakalo aseke bavela ngaphambi kwalesi sigcawu. Umdlalo lento kaZondo. Angiyethembi nje nabo laba babe nebhadi. Nabo minister Mokonyane obanibani babaleka lapha bebefike beyiphikele beqamba amanga. Thina njengabahlali base-South Africa nje asathembi lutho. Sesilimele kakhulu. Yonke nje into manje ethinta imali ngoba nayo ikhomishana nje ihleli nje kaBabuZondo nayo isebenzisa yona imali yabakhokhi bentela. Le commission kaZondo iyasebenza noko umsasazi wami noko ndiyayibona iqhubela phambili makaqhubeke avezwe bonke abantu abathatha imali ye-state. Kona ama-commission angeke siwagxeke kakhulu ngoba wona ayawenza umsebenzi mase yathola nencomo ukuthi ikona okuyikuphi okwenzeka. Kodwa-ke inkinga kuba sekutheni mase kufanele kuboshwe abantu thothi akho umuntu oboshwayo ubona nje ukuthi kuba khona kwe-commission kuchitha isikhathi nje kanye nemali zabakhokhi bentela.